Angibingelele bafowethu nodadewethu, cha la saphawula kuseyena mali masiqiniseke noma besithi asifuni kuza kuma-social media nesimo sokuthi besisaqhubeka nokuzila siwumndeni, kodwa sokunezinto ezisiphoqayo ukuthi asisondele kwi-social media mhlawumbe eyibeka abanye abantu impilo yabo engcupheni. Ngifuna ukuphala ngodaba lelo lokuvela kuma-social media lokuthi kunekhamera eculayo yabona abezigugu. Cha, akulona iqiniso lelo, nokuthi abasola sebeboshiwe akulona iqiniso lelo. Ngicela konke lokho sikuyekele emaphoyiseni aqhubeke. Asithandi ukuthi lezo inkulumo mhlawumbe zicishe ziziphazamise uphenyo. Ngaphezulu kwalokho ayisaphazamisi uphenyo kuphela, so khona nabanye eseyibeka impilo yabo engcupheni ngoba mawuzothi ikhamera iyacula, lo camera shuthi kunomuntu oyibhekile, sho lo muntu lowo muzi lo abasakwazi ukulala, sebethola nokusatshiswa ngayo le camera ukuthi iyacula. Siyacela ukuthi bantu bakithi sizame ukwehlisa lezo zinto ezinjalo, singagcini silimaza abantu abaningi ngendlela engeyona right. Mase ngiphinda ngibuya lolu daba lukamakoti Style noBabMashimane, mhlawumbe data sisiphawuli ngoba lithinta thina le kukhulunywa ngathi futhi kulona. BaBMashimane nevideo ephuthuka izolo, ngicabanga ukuthi BaBMashimane afuna ngihloniphe kakhulu, kodwa ngiyabona la ngathi mhlawumbe kukhona la enemisunderstanding khona nomakoti Style. Ngiyacela ukuthi nje abantu abadala, ngiyakholelwa nibadala mina, fanele nisondelane mhlawumbe nikhulume lolu daba, nikhulume ngasese, hayi mhlawumbe la inkundleni zokuxhumana. Into edala ngisho njalo, angikwazi mina ukuthi umakoti Style ngangambonga into ewasenzela yona. Umakoti Style into ewasenzela yona siyabonga kakhulu, siwumndeni asiqiniseko namanje futhi sisakholelwa umakoti Style ukuthi akukho la askeme khona, ngoba wazi wanikela nangaye, wadela izinto zakhe waze wafika kuthina, waphinde wabamba iqhaza, wazasebenza nje physical, ochaza ukuthi umakoti Style thina simbona nje umuntu olokhu namanje ngesikwazi ukumdlela amandla akhe. Siyabonga kakhulu esakwenzela umakoti Style. Ilokho bengithi ngidlula, ngiyacela BaBMashimane ufonele umakoti Style nikwazi ukulungisa lolu daba. Namanje ngisase umndeni asiqiniseko, siyabonga ukwenza umakoti Style, akukho la sibona khona siqole khona. Siyabonga kakhulu.